Siyaphelisa ngena sagulukudela nenqa izivele yohlelo lakho lweintandokazi ekhaya Jikelele. Njengenhlala yenza ke mbukeli sikuphathele ulozolo lwezindaba ehamba phambili. Iindaba ezithethe amabhokobhoko kanye nawo phela ke ama trends odumo. Lapho nje sisuke sithi sigaxa after sigaxa. Abakhona ke lapha ya ku Facebook ke babukeli bathe bacela ukuthi ke nginitshele lapha nginikhumbuza ukuthi uyabona lapha ku profile lapho kuthi khona profile uyubhala university lephelo wafunda kuyo. Hayi nje leyo yaziyo. Igama lami ke nguNonxolo uMamtshali bokwamwali kanti sesibuye qathatha njengekhaya Jikelele mbukeli ukuthi senzeke lokho esidume ngakho njengenjwayelo ke mbukeli angihambi ngedwa. Ngihlezi nje ngiphethe intokazi lapha kwaXhosa uKholosa wakwaLubisi. Kholosa? Yes. Nawe ku Facebook wakho ubhale i-university oyaziyo noma ubhalele oya kuyi? Ngibhale uHarvard. Ngafunda eHarvard phela mina. Athi noma direction ase Harvard. No kunama directions no iflight andazi noba uzawulahleka knife ngakunikeza. Kodwa nje wena kuwe kuthi Harvard sweetie swaphakathi bayandazi babuza. Ubonile lokho yami? Umhlesana ngathi ungalokho nje uthi 12. Ne? La. Lechilo igwijo lisisho nje uyayazi mbukeli into kuba sifike sagaleleka singumthombo ophala phambili iEkhaya Jikelele. Sifika ke mbukeli yaqonda ukhumbule kaloku into bana sikwazi ufika sonke ezandla koko kuninzi esikuphathele kona namhlanje ndixelela kaloku ngesimo sezulu ezopolitiko oqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandla ukwazi mbukeli into kubana ubaliselwe uthi hey ndibonile eEkhaya Jikelele kunabantu abaqhafuqhafu funeka ukuthi ngqayinqa kumbaza amehlo uqiniseke into kubana nguwe oyithethayo lonto leyo njimlo ke uKholosa kaLubisi unonkanyezi ubothi madlongothi uthi mazipha uthi mamshukuma amazondwa ngezinto zakhe masitsha iqhuma kulethe emaxesheni. Firearms are the preferred weapons of choice for the majority of the attacks on councillors. Enye yezimbangela zezigameko zokubulawa kosombusazwe ngumbango wezikhundla lokhu kushiwo ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele. Namhlanje kuphela iveki isukela ukuqhambuka komlilo wonzakalise abantu kwisakhiwo esikwisixeko saseGauteng. Iqela leSpringboks elizaqobisana neScotland kumdlalo walo wokuvula indebe yehlabathi yombhoxo ka-2023 eFrance libhengeziwe. Lochani, good day. Nilotshiswa ngubongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya Jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo, bekube ngulesihlanu. Baniphathele zemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi mbala. Ungaphundwa, bukela. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele udalule umbiko ohlonza ukuthi ezinye izigameko zokubulawa kwamakhansela kwaZulu-Natal kuhlobane kakhulu nembango yezikhundla yangaphakathi emaqenjini ezombusazwe. Ikomiti lakhiwe umnyango wezamaphoyisa owezokuvikela nowezobulungiswa kanye nokuhlunyeleliswa kwezimilo lethule osekwenziwe emzamweni wokulawula isihlava sokubulawa nokuhlaselwa kosombusazwe kwaZulu-Natal. Ungqongqoshe wezamaphoyisa obehola ikomiti njengosihlalo uhlonze inkinga yezibhamu ezisezandleni kubantu abangafanele njengokuwumthelela omubi wokusoqongwa kwamakhansela kanye nosombusazwe esifundazweni. Firearms are the preferred weapons of choice for the majority of the attacks on councillors, office bearers and municipality officials. It is on this score that the team has recovered 46 firearms from suspects which are linked through ballistic to multiple political murder cases before the task team. Ungqongqoshe ucele uqaqule nokuthi isiyaqala kubonakala inhlansi yokusebenza kwemikhankaso yamaphoyisa efana neOperation Chanela neminye. Over 250 unlicensed firearms have been taken off the street through operations. 46 are linked to murders, but those that have been taken off the streets are 250. Ucele uphinde wadalula nokuthi ithimba le-task team elijutshelwe ukuphenya ngamacala okubulala okuhlobene nezombusazwe esifundazweni
linikwe namandla ukuthi enabele nasemacaleni odlame lwamatekisi kanye nasemahostela uma uphenyo lwabo lubaholela kulezo zingxenye. Kuphela isonto namhlanje kwashona abantu esakhiweni esathungeleka ngomlilo enkabeni yedolobha iGoli. Izisulu isaqhubeka nokuzama ucoshacosha engakutholi endaweni yesigameko. Kukholakala ukuthi bangamakhulu ayisithupha abantu akade behlala esakhiweni uSindise eMarshall Town lapho kwashona khona abantu abangama-77 kwase kuthi ke amakhulu asalade engwane. Yize kukhona indawo zesikhashana abazofihla kuze amakhanda, iningi lisahlala emgwaqeni. Abanye baphindele kusi isakhiwo eyinsuku ezimbali ezedlule benethemba lokuthi bazothola okungokwabo okwasala. Izolo ke abakhi babonakale bevala indawo yokungena uqinisekisa ukuthi phela bekho abaphindela kulesi sakhiwo. Ikhulu dolobha zimatasa zihlola indawo kanye nezinye izakhiwo ezishaqwe abantu kule ndawo. We saw that window, the fire by the window. And then what happened? Then we ran away, leaving everything inside. It was burning. The flat was burning. My daughter was staying there. She's still in hospital, in Johannesburg Hospital, Charlotte Maxeke. A disaster. Sleeping by the street. Because some of the people, they said they took them to different shelters. We still got that hope because we still got things inside here. Kusenjalo inkokheli yebandla lamaRoma uPope Francis uthandazele amaxhoba omlilo oqhambuke kwisixeko saseGauteng apho kubube khona abantu abangama-77. Pope ke uthi esisiganeko siyoyikisa kakhulu. Vorrei aggiungere che con vivo dolore ho appreso dell'incendio. Kubuhlungu kakhulu ukuzwa ngomlilo oqubuke esakhiweni esineteze eyinhlanu enkabeni yedolobha iGoli eNingizimu Afrika lapho kushone khona abantu abangaphezulu kwama-70 kuhlanganiswa nezingane ezincane. Ngiyanimema ukuba sikhulekele isulu. Ngithanda ukuthumela amazwi enduduzo emndenini, ngithumela izibusiso kubo bonke kanye nalabo abasebenza kanzima ukunikela ngosizo. E invito una speciale benedizione per loro e per quanto Owayesakuba inkulumbuso yasemntla-ntshona nokwalilungu le-ANC epalamente uSupra Mahumapelo Xebe uthi amarhe okubasele eza kuzimanya nombutho we-EFF awayonyani kodwa azama ungcolisa igama lakhe. uMahumapelo ukhulume waphumela obala ngazo zonke izintolo athi zenziwa abantu abafuna ukudicilela igama lakhe phansi. As the then chairperson of the ANC, the premier and currently as the member of the National Executive Committee of the ANC, I have come to internalize the importance of understanding as a leader that allegations will be thrown at you, mud will be thrown at you to disfigure you. I-EFF ithize uMahumapelo wamukelekile ukuba yingxenye yaleli qembu kodwa okwamanje yona yazi ukuthi usayingxenye kaKhongolose. Kanti njengoba ukhetho selisemome nje abahlaziyi bezombusazwe bathi akhona amathuba ukuthi abanye osombusazwe baguqule amaqembu abo. We know what happened at the provincial conference of the ANC a year ago. Mr. Supra Mahumapelo was sidelined in this process, and I can understand that he is feeling uncomfortable with his situation in the ANC and therefore are looking for other options. Icala likaMahumapelo kulindeleke ukuba libuyele enkantolo ngonyaka ozayo. Umnyango wezempilo we-Eastern Cape ubambisene nabelaphi bendabuko ukubungaza usuku lwemithi yesintu edutywa e-Eastern Cape. Inhloso yalokho ke mbukeli ukuhlanganisa phela abalaphi abasebenzisa amakhambi esintu kanye nodokotela besilungu. Kubethwa amagubu, kuyaxhentswa, unyawo lidibana nomhlaba, kuchiswa impepho, konke oku kwenziwa ukuba kubekho unxibelelwano phakathi kwabaphansi nabo banyanga ngamachiza esintu. Amagqirha akholelwa ukuba ukusebenzisana ngokusebenzisa amayeza esintu ase-Afrika nokusebenzisa amayeza asentshona kungaba lichiza eqinisekiseni ukuba ziyafezekiswa iinjongo zokwelapha abantu. We are trained on HIV and AIDS, meaning that when one is said to be uyathwasa,
we are able to identify that this is not the exact thing that she is mentioning. She is now affected by HIV and AIDS. Urhulumente kunye namagqirha bakholelwa ukuba intsebenziswano ngokusebenzisa amachiza izothatha iphondo leMpuma Koloni ibeke komnye umgangatho kujongwa kwezempilo. Size apha ke sizothi kuhle kuba sisebenzisana nenyange zakuthi and siyasebenzisana kakhulu sinendlela zokuba bona xa bebona izigulana zabo xa bebona ba le ifuna inyangi okanye amayeza asentshona ba refer kuthi nathi xa sifika kube ezibhedlela siyabenza bethu bentu ba understand uba zikhona izinto ongafike uzibone ba azifuni iyeza lasentshona. Iyeza sikhulele kulo sizalwa nalo sililo sikhuliswa ngabo abantu bakuthi sinezithethe namasiko angasoza tshintshwe ento. Zininzi izityalo ezisetyenziswa ngamagqirha zikwasetyenziswa ngoogqirha kuquka ikhala kunye nempepho. Ezi zityalo zibonakalisa ngokumhlophe ukuba zininzi izinto ezisetyenziswayo ezifanayo nezenjongo enye yokulapha umntu ongaphilanga. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC edutywa. Sabuye itolo sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele kanti ke njengamanje sesingena kwezemidlalo. Umqeqeshi wabanyana uDesiree elisimemezele iqembu elizobhekana neMelika emidlalweni emibili yokungcweka kulenyanga. Ibanyana izobuyela enkundleni ngasekupheleni kwephezulu. Elakuleli lizodlala imidlalo emibili yomngane neqembu laseMelika elikleliswe labasendaweni yesithathu emhlabeni. Leli qembu laseMelika libalwa kanye namaqembu amahlanu asekhale emuka nendebe yomhlaba. The expectations never stop. It's always been there. I think already the expectation getting into the national team is high, and then obviously we know we're a results-driven country, and the fans don't expect anything less. And all I can say is that this team will put in that effort, will put in that performance to possibly get the result that we want. Uelise uthi ngenzo omkhulu umehluko ukusungula iligi kuleli. It's important that we get that professional league. It's important that players train at a certain level every day, not having to worry about going to work. Lemidlalo izoba ingxenye yokuyilolongela ukuhlungelwa ama-Olympics ezodlalwa ngenyanga ezayo. Also want to reward, the players that were at the World Cup because they did magnificently, and you also want to have that consistency considering that you have a qualifier coming up not so far away. Umdlalo oqala uzodlalelwa eCincinnati mhla zingamashumi kwephezulu kanti owesibili uzodlalelwa eChicago emva kwensuku ezimbili idlalo oqala yombili lemidlalo izoyisakaza bukhoma iSABC. Iqela le-Springboks elizakuqubisana neScotland kwimidlalo walo wokuvula indebe yehlabathi yombhoxo ka-2023 eFrance libhengeziwe. uDe Klerk ngomnye wabadlali abali-11 abagcine indawo zabo kwiqela elibethe iNew Zealand kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Umqeqeshi uJacques Iindaba udibene neScotland kwindawo yesihlanu kwihlabathi. iBoks ke zibekwe kwindawo yesibini kwaye abakhuphisana nabo iIreland kwindawo yokuqala. Ngamaqela ke amabini kuphela anokuthi adlulele kwi-quarter finals. Lunye kuphela utshintsho kwiqela leSpringbok. uJasper Vis uthathe indawo kwinombolo yesibhozo kuDuane Vermeulen oya ebhentshini. Utshintsho lwasemva lunoDamian de Allende noJesse Kriel ebedibana ke embindini webala kwaye uCharlton Colby obuya ephikweni lasekhohlo endaweni kaMakazole Mapimpini. uKanan Moody ke kunye noLocke uJan Klein khange bathathelwe ngqalelo ekuthethweni ngenxa yokwenzakala okungephi. Iindaba ke uthi ulindele ungquzulana neScotland kwaye kubalekile ukuba iqela likhawuleze lisifumane isingqi salo. Abezemidlalo esifundeni iNelson Mandela Bay eEastern Cape bakholelwa ukuthi amabhokobhoko azongena nokuzethemba emidlalweni wawo wokuqala wendebe yomhlaba yebhola lombhoxo ngesonto. Iphondo leMpuma Koloni lidumile kumbhoxo kwelizwe kwaye abadlali abaninzi baphuhliswe kwaliphondo kwiminyaka emininzi edlulileyo. Elinye iqala lalomdlalo yinkonde uThemba Ludwaba. Luka Ludwaba wazibandakanya neqela eKwaru ngonyaka bo-1960 kwaye unamava kumbhoxo.
uthi unalo ithemba lokuba amabhokobhoko aza kubuya nayo indebe ye-Webb Ellis. Mna ndi-expect into yoba sizayiwina i-World Cup according to i-performance endibabona abadlala ngayo. Iqela lombhoxo lasezwide i-African Bombers apho ukapteni wamabhokobhoko Siya Kolisi wayedlalela lona linalo ithemba lokuba iqela lasekhaya liza kufikela kumdlalo wamagqibela kankqoyi. Hayi amabhokobhoko ready kakhulu. Remember kaloku especially after la game siyokugqibela sidlalileyo neNew Zealand. Naye owayesokuba ngumphathi wabadlali bamabhokobhoko uZola Yeye uthi akuzukuba lula ukukhusela le ndebe yehlabathi yombhoxo kodwa amabhokobhoko anamaqhinga amatsha. Lamava ndawafumanayo yayi sisithebe esinokukhulumanco esinovuyo ukufumana ithuba ndibe yinxalenye nombhoxo endiwudlale ndimncinci ndafikela kwiqondo eliphezulu. Lo mdlalo kunye neScotland uza kuqala nge-6:15 emva kwemini yangecawa. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC liseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Mbukelisi lokho siqhubekile ke isicelo sebail esifakwe uDokotela uNandipha Magudumana kanti selokho alandwa eTanzania nesoka lakhe uThabo Bester. Njengamanje ke sixoxa nongoti wezomthetho umpumelelo wezikalala attorneys ezosichazela kabanzi ukuthi ngempela kungani kanti isicelo sikaMagudumana sithatha isikhathi eside kangaka nanokuthi nje ngempela ibail yona angagcina eyitholile yini. Mpumelelo asikubingelele ohlelweni sikwamukele. Awubingelele bese ngibele kakhulu abalele emakhaya. Nasi isicelo silokhu sihlehliswa kwenze njani kodwa? Asikhumbule ukuthi yena uDokotela aqale wasidilisa ngokuthi asifakele ithi sokhumbula ukujwayelekile umuntu osifaka nje sangakuboshwa ngoba ethi ngiyangilokhu ukuthi ngihlalela ekhulu ukuthi ucane ngidedele ngiphume. Yena ke wathi ukuhlala kancane kodwa ngokuhamba kwesikhathi wabona ukuthi ake ngisebenzisele ilungelo lapho. Sithe mase singenile sobona ukuthi akusona isicelo esilula le for yena and also for his state ngoba kufanele kungene bonke ufakazi bese kuyangena ngaphakathi begadwa ke umthetho usubiza criminal procedure act section 60 wakhona kunembuzo nje inini nje kuphela nje lesiyidonse kangaka lapha seyigcinile lapha ebuza khona ukuthi hawu mase khipha Dokotela ngabe uzoba ingozi emphakathini kungaba amathuba ukuthi abale kungakanani kungaba amathuba ukuthi uhlukumeze noma uthinte ufakazi ngoba khona ufakazi uzofihla kungakanani kungabe kuzothi masibukakala emphakathini kubuka kuhambisana nobulungiswa nokuphuma kwakho noma kusibuka sengathi umthetho awusebenzi ile nto kade beyikhuluma enkantolo nemanje ke kodwa ke yabese iyenza kahle ngokuthi banikeze lonke ithuba abalifunayo khona ngikuze bekhona umuntu ozothi hayi mina ngathi ngisakhuluma ngisathi ngithi ngenza izethulo zami ngavala angesa kukhohlwa-ke nesikhathi esincane ke sinikeza inkantolo noma le sibiza ukuthi ama-court hours allocatela sona ngoba uthole ukuthi inkantolo izoqala ngo-10 kodwa ngo-3 sekufayile iguqe njalo akekho kumuntu esimaziyo ongena emsebenzini ngo-10 noma ngo-9 kodwa ngo-3 useyaphuma ezinye izinto mhlawumbe lezi kuyofanele bese siyibheke ikakhulukazi kuyimusathi lo mnyango ukuthi singa-improve kanjani ukuthi ama-court times athi ukwanda kancane even if kusetshenziswa ngomgqibelo makufanele. Manje ubona ukuthi ngempela kodwa uNandipha angagcina eyitholile yini le bail? Iy'thula zizile ngibona ngathi sikhave yonke into ifuna umthetho asikhumbule ibhili isuke ingabheki ukuthi icala unalo noma unalo yini siliyeza lelo thuba ngoba labo ofakazi basazongena so ungena kokufakazi kade kuthula kakhulu umbuso la bethi khona awubuka ukuthi baxhumana kangakanani buka ukuthi imali yaphuma yani yebo ngongabaleka kona kodwa akabaleki kwamanje ina definitely sinisho umbuso manje nadefaile bayibheke ukuthi ikuphi la sekawathola khona ibhili ngaphambilini wangawulalela umyalelo wenkantolo ikuphi la angakhombisanga noma ngakhulumanga khona iqiniso ngeinto zakhe zokuthi uhlala kuphi la somthola khona onempahla eNingizimu Afrika nomndini eNingizimu Afrika if bengabhekanga konke lokho ngibuke ngathi amathuba akho ukuthi ayithola ibhili ngathi komanyingana ngozobheka ukuthi ilo mthetho ade ngikusho eqaleni section 60 criminal procedure act ufunani yena ukhombiseni uphendule njengoba unjalo wakwazi ukuthi awuproduce ukuthi uthini into eyenzeke uthule ukuthi inkantolo ngezansi ibhili noma banganqabela kodwa masuhamba usuye high court i-high court ifikisha ukuthi hayi siyaboyela ukuthi inkantolo kadikiyot ayizange uzucubungulisise kahle lo mthetho esikhuluma ngawo thina ibhili siyagrant buka nje kuleli cala esikhuluma ngalo ukuthi la abanye abantu asolwa nabo Dr. Nandipha Magudumana iningi labo bathi babe-applyela ibhili e-District Court baqatshelwa
kodwa bathe bangafika high court awu kwathiwa misiyakudedela. So maningi amathuba ukuthi ngakhishwa if kuwukuthi inkantolo izolandela ukuthi imiyalelo yenkantolo yomthetho ithini nangendlela esijwayele ukuthi si-interprete ngayo kubukeka kanjani. Ezinye izinto mhlawumbe engabhekisiswa inkantolo uma ngabe ikhipha isinqumo ngebail kaMagudumana kungaba iziphi ezinye ngoba ngiphawuliswa ukuthi umbuso lapha uke wabonakala ulwisa udaba lokuthi uNandipha Magudumana athi wayephoqiwe noma wayethunjiwe ezengena emotweni behamba ke sebelibhekisele sebeqa lapha eSouth Africa esho khona ukuthi yena akubonakala ngathi umuntu obekuphoqa lena sebesebenzisa ukuvela kwabenkantolo ngesikhathi ubest esenkantolo naye indlela ababe bexoxisana ngayo bebukana ngayo nanendlela uMagudumana ayephethe ngayo ngesikhathi kukhona uThabo Best uphikisa ukuthi akubukeki sengazi ukuthi umuntu lo owayekuphoqa mhlawumbe lokho kungaba nawo nomthelela kuyibail noma mhlawumbe cha lokho kuyobe sekubhekisiswa mangabe sequlwa icala. Hayi lokho kokubheka kakhulu icala masalingena sokhumbula ukuthi ufakazi mangabe bungena noma bucubungulo kakhulu mangabe kuthule ngaphansi kwesifungo so mangabe umuntu engazange azafunga asikwazi ukuthatha izinto bese siyakufaka la. Inkantolo mayenza njalo ibe yenza iphutha khumbula phela ukuthi nezitha ziyahlekelana so mozothatha lokho bese uyitshela ukuthi akusho kuyiqiniso inkantolo izobe ingayidirect ngendlela right bese iqinisa ithole siseqibeni umsebenzi wenkantolo usukulula masukuza kwibail buza umbuzo wona masikudedela kungabe uzophuma yini asikakabheki kakhulu ukuthi icala lwala unalo noma unalo yini akubona ukuthi umsebenzi lo othi umsebenzi ukuthi masikudedela uzophuma yini. Yes, asibheke ukuthi kukhona neNingizimu Afrika la uphumela khona nomndeni uningane udinga ukuyibona uyasebenza noma khona indawo la ngakwazi ukuthi usebenze khona ikhona address oyibithile la sokwazi ukuthola khona amakuthiwa siyakufuna and yebo khona amacala osowabhekile sokwaboshwa right before if ulento ethu uboshwa kokuqala bakubabiza nge-first time offender ama-chance ukuthi ibail yakho uyithola soke sekhuphukile ngoba phela abokho ufakazi noma-record akhona ukuthi wena abonekeza umyalelo inkantolo ohlonipha kangakanani. So amathuba ukuthi angasaphumela maningi kakhulu bese inkantolo bese ithi kunama-condition esingakwazi ukuthi siwa-add so ingasho ukuthi dokotela uze ungaphumi la kule jurisdiction yaseGoli noma la khona umscheduling officer wakho ungayi kwenye iprovince ungasuke kule nto sosinikeze yona wenze sure ukuthi uyahamba uyoreport njalo ngolesihlanu noma zonke izinsuku epolice station engakini nayo yonke eminye imigomo nemibandela abangakwazi ukuthi bayifake abasuke benelungelo ukuthi bakwenze asikhumbule ukuthi sikwenzelani lokho. If after udokotela esehlalile mhlambe close to a year or 2 years icala lakhe bese liyongena enkantolo bese kutholakala ukuthi icala kanani umbuzo ubusuthi somkhokhela kanjani lesi sikhathi sakhe bese hleli ngaphakathi ejele if ingesakwazi ukuthi sikwenze lokho then yiko umthetho uthi ngokwe-constitution umthetho wesikolo wethu you are innocent until proven guilty so samsulwa ngoba kufakaza obusangene kuyena kwaba khona inkantolo lethu sikuthola unecala yiyo kufanele simnikeze luthuba ukuthi akahamba a-enjoy ilungelo lakhe kodwa makuthiwa enjoy ke silibhalansise nento efunwa istate befuna ukubosa ukuthi ukwazi uqhubeka ukuthi umshushise indlela ekwazi ukwenza ngayo ke lokho ibail ufithi inkantolo yiki ithatha ithuba nesikhathi eside kangaka mayifuna ik-assess ukuthi wonke la ma-facts akhona yini mangabe kuthiwa yaphuma umgomo nemibandela ngaphuma umgomo nemibandela ethini ukuze bakwazi ukuvikela amalungelo omabili. Njengoba ke usho nawe impumelelo ukuthi eminye yembandela ke ebail lapha kuba ukuthi awuzukubaleka ayina awuzukweqani lapha eNingizimu Afrika manje bana njengoba balandwe eTanzania nje ke ingabe lokho ngabenzela izinto zibe nzima yini ukuthi bathole ibail noma angathathwa njengomuntu phecelezi oyi-flight risk. Kungenzeka kancane kodwa hayi kakhulu khumbula ukuthi lokho kubaleka kwakhe nokutholakala kwakhe eTanzania iyona lokho esizokuthatha siyongena ngake enkantolo esibuyothola ubufakazi ngakho. So asikwazi ukusebenzisa kona bese hayi ngoba sikutholelana wena futhi flat list cha kusanencazelo sangeza naye angathi makuthiwa uyasichazela ukuthi ayi sesiya understand ukuthi bekwenze njani uzofike la ufike khona khumbula futhi udokotela uthathe bail application yakhe uke wakusho ukuthi hayi ngifuna ukulihlephula nje kancane ukuthi angiphumanga ubana ngangithanda iNingizimu Afrika ngangisajisile so if isingakakuzwa lokho kusuggest ukuthi extent yakhona yahamba yaze yafika kuphi then asikwazi ukuthi sithathe lokho kuhamba kwakhe wezithi hayi uyi-flight risk ngoba usuke wahamba ekuqaleni the only time noma the only way zoku-assessa ngayo sekutheni ngesikhathi uke waboshwa ngaphambilini iyiphi indlela okwayiphatha ngayo if ungakwazi uboshwa ngaphambilini asinalo nele record sithatha njengomuntu ongeyona i-flight risk sithatha njengomuntu okwazi ukuthi uyiphathe kahle kodwa asikwazi ukuvala amehlo kwama-circumstances oboshwe ngayo into esoba sesiyayenza at ama-condition letha i-passport woze report to the police station mosele ngokwenza lokho
ama-conditions akho zobe sowapholile bese siphindela ngaphakathi ejele. Manje zikalala yiziphi ke izinto mhlawumbe ocabanga ukuthi umbuso kumele ukuthi uzenze ukuze ukhombise inkantolo ukuthi uMagudumana akumele ukuthi adedelwe ngebail? Kwafanele ukhombisa ukuthi kukhona noma wathuba ukuthi akwazi ukwenza amanye amacala ngaphansi kwesijulwana angakanani ofithi lokho akukho ngoba umbuso udila nama-record asuke khona phambi kwayo. So if ingakaze kukhonjiswa ukuthi ngaphambilini usewangahlonipha kangakanani ngaphambilini eboshiwe kwenzakalani wangayiphatha kahle kangakanani umuntu ongakwazi ukuphatha kahle kangakanani imiyalelo yenkantolo then kuncane umbuso ongakwazi ukuthi ukukhombise. Enye into umbuso ufanele ukukhumbula ungabi worried ngokuluze application noma yokuyivuka application ukuthi umuntu akaphume ngebail. Kusuke kungasho ukuthi ukuphuma ngebail kwakho sokusulwa. So sekuthi nje ngesikhathi icala lakho lisaphuma uzobe ungaphandle ukwazi ukuyilungiselela kahle. La khona umbuso ufanele ngabo concentrate khona kakhulu la kubale khona kakhulu ilapha kwi-main trial ukuthi kwenzakalani ngoba ila kuzophuma khona isigwebo sokuthi umuntu uhlala ngaphakathi ejele noma umsulwa yena umphumela ngaphandle. So abangabi worried kakhulu ukuthi kwenzakalani ngebail. Ukuba mina bengiyibona engeke oppose ngisho oppose ngoba bengeke ungisize ngalutho lokho. Manje ke ngokubuka kwakho njengommeli nje ke ubona ukuthi leli icala lingadonsa kuze kube nini? Ake mbukeli kubonakala ngazi ukuthi ke untsikelelo sesilahlekele lapha kodwa nje ke vele ubesethinteke into eziningi mayelana necala laMagudumane ngoba phela sazi ukuthi ufaka isicelo sebail icala ke lokhu nje ke lihlehliswa sizozwa nje ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kuyogcina inkantolo inqume ukuthini okwamanje nje ke mbuleka siqunga sayidolo sobuye emva komzuzwana. Siphinde ke sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Mbukeli sike sakubikela udaba oluthinta igameko zokubulawa koSombusazwe kulelize kanti muva nje ke beyidlange kakhulu esifundazweni KwaZulu-Natal. Izolo ungqongqoshe amaphoyisa uBhekicele uthe kuqothwana ngenhlamvu nje yingoba kubangwa ikhundla. Njengamanje ke sesibhekisisa kabanzi lezi igameko zokudubulana koSombusazwe kanti sixoxa noKainen Mdletshe weqembu iNational Freedom Party iNFP. Mdletshe sikubingelele sikwamukele Ekhaya Jikelele. Angibingelele sisinoxolo ubelele kubabukele emakhaya. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mdletshe ungqongqoshe amaphoyisa uBhekicele uthi kuqothwana ngenhlamvu nje yingoba kubangwa ikhundla ngaphakathi emaqenjini. Kuliqiniso msakazi ukuthi njengeqembu sikuzwile nathi okwethulwe ungqongqoshe amaphoyisa umhlonishwa uBhekicele usunula izolo la eveze khona ezinye zezizathu abacabanga ukuthi bona njengamaphoyisa izona edala ukuthi ugcine sekukhona ukubulalana emaqenjini ezombusazwe. Siyavuma njenge-National Freedom Party ukuthi kokunye kwalokho akushilo okuhlanganisa nokuthi umbango wezikhundla emaqenjini ezombusazwe iwona odala ukuthi ugcine sekubulawana ngalolu hlobo. Kepha sicabanga ukuthi okwethu njenge-National Freedom Party kuhlukile ngoba asinayo into ebambekayo ekhombisayo ukuthi ngempela ukubulawa noma ukuhlaselwa kwamakhansela e-NFP nosopolitiki nje be-National Freedom Party kusuke kunomthelela wangaphakathi. Siyavuma ukuthi kwamanye amaqembu kufana neqembu elibusayo le-ANC zikhona iy'ngomba zokuthi umbango wezikhundla zobukhansela kakhulukazi yona uyawudala ukuthi sibone kukhona ukuhlaselana phakathi kwamalunga leli qembu. Lapho i-National Freedom Party asinakho okubambekayo okukhombisayo ukuthi ngempela nathi sinenkinga yokuthi ngaphakathi eqenjini lethu sibhekene iziqu zamehlo ngokuthi singabe sibulalana. Ngokwenu ukubona Kainen mhlawumbe nina nibona ukuthi ngabe nisolela ngokuthi isizathu mhlawumbe ngabe isiphi? Ngendlela amakhansela National Freedom Party ahlaselwa ngayo noma ahlaselwe ngayo kulezi njwane ezimbalo ezedlule okuhlanganisa endaweni yakwaNongoma iy'nkomba ziveza ukuthi ukubulawa kwamakhansela e-NFP kuhlobene nezepolitiki kusuke kuhlanganwe okanye kuhlelwe ngaphakathi kwamanye amaqembu esiphikisana nawo ikakhulukazi endaweni yakwaNongoma sesishilo ukuthi okwakhona kuthanda ukuhluka ngendlela esibuka kwenzeka ngayo ngoba ukhondolo olulandelwayo lukhombisa ukuthi kusuke kuhlalwe phansi kwahlelwa kahle kungakho nakuze kube namhlanje kungakazi kube khona ilunga le-NFP eliboshiwe ngokuthi mhlawumbe libe nesandla ebulaweni kwamakhansela ethu. Kepha iy'nkomba zithi kusuke kuhabathile kwamanye amaqembu esiningisana nawo okuyibona abanesandla ekuthenini bahlele ukubulawa kwamakhansela e-National Freedom Party. Ukwenza nje isibonelo ukuhlaselwa kwakhansela
okugcina we-National Freedom Party kuyavela ukuthi lo owumsolwa ubesebenza njengomqaphi wesinye sezikhulu zomkhandlu waNongoma. Kuyakhombisa ukuthi ukuhlaselwa kwekhansela lethu akuhlangene ne-National Party kepha kuthinta iqembu elithile lezombusazwe elikhona kwaNongoma. Nesinethemba-ke nokho lokuthi lokhu esikubukayo noma lokufakazi okuncane esinabo esabunikeza amaphoyisa khona uzogcina kulidele ekuthenini kube khona ababoshwayo kuleli qembu elithintekayo, ngoba sinalo ithemba lokuthi lo oboshiwe njengamanje uzokwazi ukuthi agcine ekhulumile aveze ukuthi wayethunywe ubani ukuthi agcine ehlasele ikhansela le-National Freedom Party. Manje yini-ke obona ukuthi kumele yenziwe uhulumeni ukuze kunqandwe lezi zigameko? Okokuqala sinomuzwa njenge-National Freedom Party ukuthi mhlawumbe sekuyisikhathi sokuthi ngale ukuthi uhulumeni anikeze abaqaphi amakhansela, kepha sikholwa ukuthi mhlawumbe ukusetshenziswa kobuchwepheshe besimanje lokho kufana nokuthi amakhansela agqoke lokho kuthiwa ama-body cameras noma amakhamera afake emzimbeni, mhlawumbe ngalekelela kakhulu ekuthenini abantu basabe ukuthi uma ngiyohlasela ikhansela elithile ngenzeka ngibonakale, ngoba azobe begqoke into ezokwazi ukuthi ithwebule ithathe konke lokho kuzobe kwenzeka. Mhlawumbe okwesibili sicabanga ukuthi uhulumeni kufanele aqinisekise ukuthi ikakhulukazi umuntu waKwaZulu Natal uzokhumbula umsakazi ukuthi eminyakeni edlule kwaZulu Natal kwakukhona ikomiti lalibizwa ukuthi i-multi-party political committee la wahlala khona ngaso isikhathi osopolitiki wamaqembu ahlukahlukene bexoxe ukuthi yini ezoqinisekisa ukuthi kunokuthula esindeni saZulu Natal. Ngicabanga ukuthi ukubuya kwamakomiti afana nalawo kuyolekelela kakhulu ekuthenini sikwazi ukuthi sibhekane nale nkinga yokubulawa kwesopolitiki, sikwazi ukuthi uma kuwukuthi ngempela ukungaboni ngasolinye phakathi kwamaqembu ahlukahlukene ilungiswe ema-boardroom leyo nto kunokuthi kuze kuthiwa kugcina sekuthengelwana iy'nkani. Mhlawumbe okunye-ke okugcina sicabanga ukuthi ngalekelela kakhulu yikho ekuthenini uhulumeni aqinisekise ukuthi okokuqala uhulumeni wasekhaya lokhu kuthiwa umasipala kuyaprofessionalize, ngoba enye izinto edala ukuthi ubulawe kangaka ukuthi kulula eNingizimu Afrika ukuthi ube yikhansela, ngoba uma iqembu lakho likuthandile noma wazi ukuthi umuntu ocula kakhulu makubezwe imihlangano noma okwazi ukuthi ashaye ilogenzi yeqembu bese kuthiwa ngoba siyambona umdletshe ukuthi ukuthela ke simbeke simqoke njengekhansela ukuze siritheye ukuyikhandla kwakhe eqenjini. Lokho kwesebenza ukuthi uthathe nje umuntu ongafanele ngabe ngempela uyasebenza asebenze endaweni eqanyaka anikezwe lo msebenzi nxa ukuthi nje uyabona ngathi uphuthele eqenjini kungabe sabheka ukuthi ngabe uzokwazi ukuthi mayisekhona imsebenzini ezisebenzi ngendlela eqinile. Sicabanga ukuthi-ke lokhu yolela kakhulu ekuthenini sibone izincipha zehlaka zokubulawa kwamakhansela. Mdletshe, mhlawumbe futhi-ke nokuthi ukubekwa ey'khundleni zamakhansela okwamanje azikho iziqu ey'bhekwayo noma ey'funwayo khona. Mhlawumbe ubona ukuthi uma ngaba nento kanjalo yokuthi kukhona certain qualifications adingekayo ukuze uzoba yikhansela, mhlawumbe lokho kunganqanda yini ukuthi abantu babe nomhobholo noma bakomele kangaka ukuthi babe amakhansela? Sicabanga ukuthi ngalekelela kakhulu ngoba sesishilo ukuthi ukuprofessionalize ku-local government ngabe kusho ukuthi ukuze ube nekhansela okungenani kufanele ube nomatikuletsheni nokunye okuyicucwana ngaphezulu. Siyakholwa ukuthi lokho ngalibamba iqhaza, ngoba ungasho ukuthi nami uma ngizazi ukuthi ngayigcinela nje kwa-standard 8 noma kwa-grade 4 angikwazi ukuthi bese ngilobolobela ukuba yikhansela, kuyongenza ukuthi ngazi ukuthi angiqualify okanye angikulungele ngokwezemfundo ukuthi ngibe yikhansela. Sicabanga ukuthi lokho kungasiza kakhulu ngoba ikhomishani yayisungulwe wayendunankulu kwaZulu Natal eminyakeni eminingi edlule ubaba uLisimchunu kuma-recommendations ayo yakuveza ukuthi mhlawumbe ukuthi kube khona isicucwane esifunakalayo ukuthi into kuzabe yikhansela ngasiza ekuthenini kungasukuthi nanoma ubani ezazi kahle ukuthi mhlawumbe makufanele asayine asebenzise isithupha noma abhale u-X azi ukuthi lo muntu angiqualify ukuthi ngibe yikhansela. Mhlawumbe uma kuthiwa kufuneka kube nesitulo samatikuletsheni nesisicucwana ngaphezulu ngalekelela kakhulu ekuthenini sibone izincipha zehlaka zokuhlasela kwamakhansela. Sibonga kakhulu-ke Khainene Mdletshe ngesikhathi sakho sikufisela usuku oluhle. Sibonga kakhulu ngethuba njenge-National Freedom Party. Siyabonga mbukeli lowo-ke bekuyiKhainene Mdletshe besixoxisana naye mayelana nokubulawa kwamakhansela okudlangile ikakhulukazi lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Okwamanje-ke mbukela sijequ 8 sizobe emva komzuzwana.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Abemi boMzantsi Afrika ngoku bangakwazi ukuthenga umbane ohlawulelwa ungekasetyenziswa ngetyala. Inkampani ke yezonxibelelwano yaqalisa urhwebo oluhlawulelwayo kweli lizwe ngoku ilungiselela abemi boMzantsi Afrika batsala nzima bafumane umbane abanokuthi ke bakwazi ukuhlawula kamva. Sithetha ke nozonke majola ophuma kwi-Education and Communication kwi-National Credit Regulator. Masikubulise sibambe ngasibini zonke ngexesha lakho. Molweni Kholosa nakubaba bukeli beohlelo lwakho this morning. Niyaphila kodwa kwelo cala? Siyaphila kakuhle and asikhalazi ninjani? Hayi nathi sigawula sirhuqwa akho nto sikhala ngayo. Sibambe kananjalo ke ngexesha lakho. Zonke siyaphawula into kubana umbane osetyenziswa ze uhlawulwe kamva uyafumaneka ngoku kubathengi. Ngokubona kwakho mhlawumbe ucinga ukuba ukuboleka ukuze uphile kwenziwa ngendlela efanelekileyo ngaba mhlawumbe ezontshukumo ziluncedo okanye ngumgibe wamatyala kuya kubathengi? Kholosa ndizawuqala nje ngicacise kuba lendlela esizwa ngayo ngombiko yakamuva yokuthi sekunendlela entsha yokuthi abathengi bangathenga umbane ugesi ngesikweletu. Uhlelo lusha lolu okuzomela lubhekeke lwe kabanzi kuvulwa amehlo luphenywe nokuthi aliphikisani yini ne-National Credit Act okuyindlela yokunikezela ngezikweletu nanokuthi lo mthetho wezikweletu awuphulwa yini ngalesikhathi kwenziwa lohlelo lokuthi abathengi bathenge ngesikweletu ugesi. Kuyinto entsha asikaze sibe nalo uhlelo nje. Okubaluleke kakhulu ukuthi abathengi eSouth Africa bayakwazi ukusebenzisa indlela ezihlukile zokuthenga eSouth Africa evuleleke kubona. Kodwa umthengi kumele aqaphele ukuthi uma ngithenga kule nyanga ngithola ukuthi sekuphela enyanga sekumele ngibhatale or kumele ngikhokhele leso sikweletu, ayikho into esingiphoqa ukuthi ngiphinde ngibuyele kuyena lo mthengisi or lo mbolekisi kade ngithenge kuyena. Uma sekuyimpilo leyo ukuthi ngiyathenga ngithi mengiqeda ukukhokha fanele ngibuyele kuyena, lokho sokuchaza ukuthi usesegebeni ukuyigebe elimphoqa ukuthi aphile kanzima lo mthengi. Ingakho mangabe ukuthi kunesivumelwano esikhona ngaphansi komthetho wezikweletu sibiza nge-National Credit Act, kumele kube khona leso sivumelwano esayindiwe esicacisa ukuthi uzokhokha kanje or uzobhatala kanje isikweletu sakho kuze kube siyaphela leso sikweletu and ulandelwe naloyo mthetho wezikweletu. So angifuni ukuthi sithi yebo indlela entshe ukuthi abantu kube sengazi ukuthi bangene ezikweletini bagaxeka sekuyi-debt trap. Ingoba uhlelo singalwazi lolo olusha, kodwa kubalekile ukuthi abathengi baqaphele ukuthi mebe sayina isivumelwano sithini kuyena leso sivumelwano futhi uchazelwe yini nalesi sivumelwano asiphuli yini umthetho wezikweletu i-National Credit Act. Ndiyakuva apha into kubana uyathetha into kubana kubalekile abathengi baxhobiseke bazi mhlawumbe ngendlela ezohlukileyo abangathenga ngazo umbane. Zonke eyona nto ikhalabisayo kubemi boMzantsi Afrika abakumgangatho ophakathi kukuba mbukeli kuyaphawuleka into kubana njengoko bekumgangatho ophakathi kungabikho bebhenela kaloku ematyaleni ukuze bakwazi into kubana ba-afode. Ungathi mhlawumbe ukuba abantu bathenge izinto ezimfuneko ezinjengombane ngetyala isombululo kwingxaki abajongene nayo ngoku? Abathengi eMzantsi Afrika angeke nje siqale lapha, angeke sikubalekile ukuthi isimo somnotho si-affecte abantu abaningi ngezindlela ezingafaniyo, kodwa kubalekile nokusemqoka ukuthi abathengi mabaphile ngemali eyanele kusho ukuthi abantu they must live within ama means abo. Bakhumbula ukuthi if uthatha isikweletu noba yeso sombane omunye umuntu nomuntu usanawo ama responsibilities esikweletu asayinele kuzo zonke inhlaka both sides. Umbolekisi i-credit provider kumele enze lento sibiza nge-affordability assessment test to check ukuba umthengi uzokwazi na ukubhatalela lesikweletu as agreed.
nomthengi ngokunjalo une responsibility ukuthi aveze konke, a disclose konke imali zakhe ukuthi sisebenza kanjani, lokho sisibiza ngama financial obligations, ezinye zezivumelwano anazo, abe neqiniso ukuthi imali yami eyingeniso nephumayo ngispendayo ihamba igcine kuphi. Asingeke sikubalekele ukuthi abantu bazawuthenga ngendlela ezingafani. Kodwa kubalekile ukuthi ngibheke imali yami engenayo nesalayo, so that i-credit provider mayingiboleka imali bajonge ukuba ngizokwazi na uku-afforda lama payments, include wona umbani azovimba ukuthi umthengi angagcine esematyaleni okanye overindebted. Uyathi into kubana i-credit provider yiyo ezawujonga into kubana umthengi uselungelelweni into kubana ngabe kanti uyafoda. I-National Credit Regulator kunye nebhunga lesixeko limisele imirhu ekufuneka abathengi bayibize kubathengi ngaphandle kokunyuswa kwexabiso ngokusetyenziswa kombane. Ingaba wena zonke kusemthethweni ukubonelela ngetyala elinjalo ebantwini ngokuzama ukwenza inzuzo? National Credit Regulator imandate yakhe ayixhomekeki ekutheni ayihlangene nezombane nokunikezela ngozombane nama price or imali ezifakwa esikweletini. So kunazo i-regulators esikhona ezingacacisa ngama prices ukuthi ama suppliers fanele athathe imalini. Angeke ngibe nayo impendulo epheleleyo ngoba akusiyo imandate ye-National Credit Regulator leyo. Thina sithetha xa umthengi ethi ndisayine esasivumelwano. Kepha okubalekile ukukhusela abathengi. Sithi abathengi mabafunde lezi zinto esizibiza nge-terms and conditions zesikweleti abangena kuso, mabajonge i-budget yabo. Iyangivumela na kuba ngithathe lesi sikweletu ngoba na impilo sithi i-life ne-journey yesikweletu inama responsibilities zakho ukuthi xa mangiqala lesi sikweletu ngizofoseleka ukuthi ngikhokhe lesi sikweletu kuze kube siyophela. Ingakho i-National Credit Regulator ikhuluma purely on credit agreement la kunesivumelwano khona. Xa kungenasivumelwano khona abathengi mabaqaphele ukuthi akunama deductions yini azokwenzeka uthola ukuba sebe imali seyideductwa kwi-pay yabo direct and akunasivumelwano esicacisayo ukuthi sikhokhelana kanjani. Ngokubuka kwami ngazi ukuthi lolu hlobo olusha lufana nale airtime advance yokuthi uzawuthatha airtime then uzawubhatala xa usu recharge sizothatha imali back le esinikeze yona. Uthi kubukeka kanjalo because any credit provider enikezela ngetyala eSouth Africa kumele iregister ne-National Credit Regulator. Ayikwazi ukuthatha inzalo kumthengi if engekho registered ne-National Credit Regulator. So kubalulekile ukuthi ama-creditors or ababolekisi eSouth Africa ukuze balandele umthetho wezikweletu mababe registered ne-NCR. Babe registered. Zonke masibambe ngazibini ngexesha lakho ngayo lentseni. Enkosi Kholosa nakubabukeli behlelo lwakho ngiyabulela. Enkosi kakhulu. Right Mbukeli uyaqonda ukhumbule kaloku into kubana abembo eMzantsi Afrika ngoku bangakwazi ukuthenga umbane ohlawulelwa ungekasetyenziswa ngetyala. Besixelela banzi kaloku uzonke majola ophuma pha kwi-education and communication kwi-National Credit Regulator. Aqiniseka kaloku into kubana ungumthengi uhlala usazi into kubana kuqhubeka ntoni ngako konke okunqungileyo. Masithi qhwike evenkileni siyabuya ubukele Ekhaya Jikelele.